Nina bendlula mithi edla kwezinde ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano wakaCebekhulu sanibonani. Ake sibheke kwizona ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. I-Cosatu imashele ukubiza kwezinga lokuphila. Bahlinzekwe ngezikahulumeni emthonjaneni kanti i-EFF ibhonge emswaneni ngelungu lawo elibulewe. Asinamukele kwindaba ze1KZNTV. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto nokusebenza kwezitolo emgwaqweni uDr Pixley ka-Isakaseme edolobheni laseThekwini KwaZulu-Natal ngesikhathi kunemasha yomfelandawonye wenyunyana zabasebenzi I-Cosatu ebisuka eKingdon uZulu Park yayophelela eCity Hall eThekwini okuyilapho bebehambisa khona uhlu lwezikhalazo zabo. Lo mfelandawonye wezinyunyana ubumashe lokubiza kwezinga lokuphila okubala phakathi kwenyuka kwamanani okudla, ugesi kanjalo nopetrol. Igcoba kanje abasebenzi bangaphansi kwezinyana ezahlukene ezingaphansi komfelandawonye I-Cosatu njengoba bekade besuka eKingdon uZulu Park bazongaba imashi yabo bayayiqedela eCity Hall. Le mashi bekade kanjalo loyo ngunobhala jikelele we-Cosatu ubheka intshali usihlalo SACP kulesi sifundazwe umnumzane uJames Nxumalo kube yilungu leshamthetho kwe-ANC umnumzane uVusdube. Echaza untshali ukuthi basakholele ekutheni amamasha abawenzayo asabasize ezintweni abasuke beyilwela noma kungasheshi njengoba basuke befisa abasebenzi. Nobhala siyakubingelela sikwamukele. Ngangibingelele ngijabule ukwamukeleka. Mhlambe njengeCosatu nobuholi bukazwelonke amamasha asuke kanje enisuke nahlele kuzona zonke izifundazwe nisawabona yini enisebenzela ezintweni enisuke nikhala ngazo. Emzabalazweni kuyevama ukuthatha isikhathi eside ukubona imphumela kodwa siyathemba ukuthi lokho esikwenzayo asikwenzeli nje iCosatu kwezinye indawo siyawina kwezinye sihluleke kodwa umzabalazo kumele uqhubekele phambili. Uma ngabe kusuka la ingabe ikhona yenye ligcathu eliyaphambili siyabona ukuthi likhona ushintsho esilibonayo ngokwehla kwamanani kapetrol. Ingabe kulokho kunye ukuthinta ugesi nokudla likhona yini ezinye indlela mangabe kukuphela le masha namhlanje. Impela sithemba kanjalo ngoba siyazi ukuthi inkinga yopetrol i-tax efakwa kupetrol. Sike samitha kule viki eliphelile samitha ne-Eskom sabona ukuthi inkinga ababhekene nazo iziphi. Sizama ukumitha nohulumende ke manje sizama ukuxoxisana ubona ukuthi ngempela le plan uhulumende eza nalo ngakwazi ukusebenzana kodwa sinethemba lokuthi le mzamo yabantu abaningi kangaka nomlayezo abawenzayo kumele abaholi bakwazi ukuthathela phambili. Ethula uhlu lwesikhalazo unobhala wesifundazwe eDweni Mkhize uveza ukuthi basazoqhubeka nokulwela izinto ezinkampani zikahulumeni ekuthena ngazidayisi ngoba lokho kuzokwenza ukuthi kuphinde kube khona abanye abasebenzi abaphelelwa imisebenzi yabo. To address these socio-economic challenges facing South Africa and the plight of the working class and the poor, decision makers will have to first acknowledge that poverty is not accidentally, but it flows from the logic of the capitalist system. Abantu abahluphekayo abalala bengadlile i-poverty is man-made, comrade. Yenziwa yithi abantu akufanele ngabe kunabantu abalala bengadlile kodwa ngoba i-capitalist system iyona yenza kube ne-poverty and therefore we're saying as Cosatu that needs to be addressed, comrades. I-SACP kanjalo ne-ANC nayizwakalisa ukuyeseka imasha I-Cosatu njengoba nalo bekholelwa ukuthi babasebenzi ngakho zonke izinto abakhala ngazo namhlanje nazo ziyabathinta. Kuyasijabulisa ukuthi labo abaphila ngamandla abasebenzi abanayo into abazoyibala namhlanje ngoba labo abakhanda i-profit abekho namhlanje endaweni zokusebenzela. Lokho kuyasijabulisa ngoba kuyabonakalisa ukuthi abasebenzi ama-members e-Cosatu nabo bonke abasebenzi nababhilonga kwamanye ama-federations we can be able to live to the call that says let's be united because we have nothing to lose as we own nothing. Uma abasebenzi bengajabule ayisoze iyajabula i-ANC. Siyazibophezela njengokhongolose kulesifundazwe saKwaZulu-Natal ukuthi abalungelo abasebenzi izikhalo zabasebenzi siyokwenza isiqiniseko ukuthi ziyafika
uhulumeni wethu ngendlela efanele futhi sithole uku-addresswa ngendlela efanele. Uhlu lesikhalazo bekulindeleke lamukelwe uloyo ngungqongqoshe emnyangweni wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha kanye nokongiwa kwemvelo umnumzane uSiboniso Duma. Ngenxa yokubambeka yagcina yamukelwe umnumzane uSipho Hlomuka ongungqongqoshe emnyangweni wezokuthutha kanye nokuphepha komphakathi. Nomfelandawonye ubusunikezwe uhulumeni kanjalo nomnyango wezabasebenzi izinsuku eziyishumi-4 ekutheni ukwazi ukuphendula. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Ngqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uNonhlanhla Khoza ehambisana nongqongqoshe omnyango wezolimo kwaZulu Natal uBongi Sithole Mloyi bahambele indawo yasobuka eMthonjaneni nalapho behambise khona izinsiza zikahulumeni ezahlukene kuhlanganisa kumnyango wakwaSasa ezasekhaya kanjalo ke neminye. Inhloso ke enkulu bekukusiza kumphakathi yakhele le ndawo yasobuka njengoba le ndawo ingenye izindawo zasemakhaya okungelula ukuthi iminyango kahulumeni itholakale kalula kuzona. Ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uNonhlanhla Khoza ehambisana nowezolimo kwaZulu Natal uBongi Sithole Mloyi bahambele indawo yasobuka kuWard 12 ngaphansi komasipala uMthonjaneni enyakatho nesifundazwe kwaZulu Natal. Ukuhambela kwabo kule ndawo ke ukusondeza iminyango kahulumeni eduze njengoba ke indawo yasobuka indawo esemakhaya kakhulu. Lolu hlelo ke balibiza ngokuthi ke Operation Sigalelekile. Namhlanje njengoba sithi Operation Sigalelekile sithe uma sinomama uMasithole Mloyi sithi sihlela ukuhambela imiphakathi eminingi ngoba uhlelo lethu le-Operation Sigalelekile uhlelo oluya endaweni ezi-deep rural ngolimi lwesilungu kobantu. Yabona mina ngiphuma khona impela nje kobantu kanje ayiphume mina. Ingakho ke sasungula lolu hlelo ngoba siyazi ukuthi ave kunzima njengoba upetrol ukhuphukile nje usuka ngenkulu imali ufike ngale kuthiwa ama-computer phansi uphinde ubuye wenze ngelinye ilanga uthiwa hayi ophathi obuzo okwenza i-affidavit uphinda khona futhi yokwenza i-affidavit. Kanti namhlanje sithenja sike sivele siqoqele ndawonye kuvele kuthiwe lo mzukulu wakho gogo udinga i-affidavit sithi maphoyisa wenzeni manje nanka phandle siwabekile. Athi kuthiwe umntwana udinga i-birth certificate sithi Home Affairs senzele manje khona ezongena manje eminyangweni wakwaSasa anikwe okumfanele. Ingakho ke sithi Operation Sigalelekile. Umphakathi wasobuka uthola ithuba eliyingqayiziveleke njengoba umnyango kahulumeni kubalo wakwaSasa owezempilo owezenhlalakahle neminye bebeyingxenye ke ukusondeza izinsiza kubantu. U-social development unabantwana bakhe mayigalelekile. UnoSasa uno-NDA ayahambe nayo. Kodwa namhlanje sisukume sonke no-agriculture ngoba sithi ngeke baphile abantu bakithi bephila ngokondliwa ngokunikezwa njalo benikezwa ama-grant. Awathi ekhona ama-grant ahulumeni kodwa sibe sikwazi ukuziphilisa, sibe sikwazi ukulima la ezingadini. Sisukumele lokho ke namhlanje sithi masize sisonke. Akugcinike lapho umphakathi kongama200 ukwazile ukuthi ke uphinde uhlomule ngamaphasela okudla kanti umnyango wezolimo wona unikezele ngembewu kanye namathuluzi okusebenza kumphakathi wakulendawo. Lezi izindaba z1KZNTV mina ngingosamkethwe Ngqulunga ngibeka ngisobuka. Qembu le-Economic Freedom Fighters EFF kwaZulu Natal selidlulisa amazwi enduduzo emndenini welungu labo beliphinde libe yikhansela kumasipala uMhlathuze uphiwa inkosi Mthembu. Umthembu kanye nomqaphi wakhe basala enkundleni bedubulana namaphoyisa empangeni izolo ekseni. Khulumeli EFF kwaZulu Natal uNkululeko Ngubane uthi badabuke kakhulu ngokudlula emhlabeni kukaMthembu. Uphiwa inkosi Mthembu obedume ngelikaphiwe kanye nomqaphi wakhe basale enkundleni ngezintatha zayizolo esemzini wakhe empangeni ngenkathi kuba khona ukudubulana phakathi kwabo kanye nabakwasidlodlo. Umthembu ke ube yilungu le-EFF ephinde ebiyikhansela kumasipala uMhlathuze. Okhulumela i-EFF kwaZulu Natal umnomzana uNkululeko Ngubane uthi balimele ngokudlula emhlabeni kukaMthembu. Sidabuke kakhulu ngokudlula emhlabeni kuba comrade wethu uMthembu, because he was also a councillor at EFF Mhlathuze. And we are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the loss of our comrade. We are very sad about the lo
municipality but ke nje besingalindeleke ukuthi sengenzaka lendlela but ke nje esesingakusho ukudlulisa amazwi endodozo emndenini kuma colleagues wakhe Mhlathuze siphinde sidlulise amazwi endodozo kuma fighters EFF nabo bonke ke abamaziyo abangani sithi nje lehlanga kodwa ke siyethemba ukuthi going forward ukuze nomndeni uthole iclosure kuyofanele ukuthi amaphoyisa iphinde itholakale ngempela into eyenzekile ngoba konke sisakuzwayo nje inzwa bethu sibonile nestatement samaphoyisa kodwa ngicabanga ukuthi lukhona uphenyo kufanele lenziwe further ukuze kwazi ukuthi kwenzakalile ngempela ngoba sizwa nje nathi ukuthi kwenzekile wadutshula ebusuku wacela ukuthi adlule emhlabeni kodwa okuningi kuzofuna ukuthi sikuthole nge-investigation ukuthi kwenzakaleni ukuze nomndeni uthole iclosure ukuthi kwenzakalani. Imeya kamasipala uMhlathuze Mnumzana uXolani Ngwezi kanye namakhansela nabo ke baye kobhonga emswaneni. Thatha isinqumo sokuthi ekseni namhlanje njengomkhandlu waseMhlathuze siyohlanganisa amehlo nomndeni kakhansela uMthembu oshone ngeintathakusa izolo ekseni ukuba siyodlulisa amazwi endodozo emndenini kaMthembu olahlekelwe ubaba olahlekelwe umyeni nomholi nje womphakathi. Sidlulisa amazwi endodozo kakhulu kumndeni wakhe, sidlulisa kakhulu amazwi endodozo kwinhlangano yakhe Economic Freedom Fighters, bese sidlulisa kakhulu amazwi endodozo kumphakathi wonke wakuleya ndawo ngaphansi kwenkosi uMthembu othe wathinteka ngokudlula emhlabeni kaKhazela uMthembu obekade eyisishabasheki sentuthuko kuleya ndawo. Sizobambisana ke njengomkhandlu nomndeni ukuqinisekisa ukuthi obe uzakwethu uKhansela uMthembu ufihlwa ngesizotha. Okhulumela amaphoyisa aKwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uyachaza. Intatha zayizolo ekuseni amaphoyisa National Intervention Unit athola umbiko mayelana nowesilisa obekade nebhame ngeke emthethweni lapha endaweni yaseMpangeni okutheka ithimba mali inikela lapha kuFarewell Street lapha eMpangeni kube sekwenziwa wonke ama-measurements nokuthi amaphoyisa azama ukungena ngaphakathi kodwa umnikazi wendlu bese enqaba ukuthi amaphoyisa angene. Athi amaphoyisa amezama ukungena abese idutshulwa ke ngoyabalwe inhlamvu okubese kuba khona ukudubulana. Uthe kumnikazi wendlu leminyaka ewu-45 kanye ne-security guard yakhe eneminyaka ewu-36 bashonela khona endaweni yesigameko. Kube sekutholaka amaphoyisa athola ibhamu eziwu-4 okubalwa kuwona ama-AK-47 awu-2, i-shotgun, amapistol awu-5, i-revolver kanye ney'nhlamvu eziwu-397. Kube sekuvulwa kwamacala okuzama ukubulala, icala ngokushona kwabantu elokutholakala nebhamu kanye ney'nhlamvu okungekho emthethweni. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eRichards Bay. Ake sithi shelele ey'tolo siyabuya mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze-1KZNTV nazo ke izona esithi ngezihamba phambili namuhla. I-Cosatu imashele ukubiza kwezinga lokuphila. Bahlinzekwe ngezikahulumeni emthonjaneni kanti i-EFF ibhonge emswaneni ngelungu lawo elibulewe. Imeya kamasipala wesifunda eKingcetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi bazokwenza konke okusemandleni ukuxazulula inkinga zamanzi ezakhelelo masipala. Ekhuluma ke nabezindaba ngenkathi kade lethi insizwa zokusebenza emphakathini wakwa-12 endaweni yasemkhandlwini uveze ukuthi sebekwazile ukubuyisa ke izisebenzi zakwa-WSSA nenhloso yokuzama ukuletha amanzi emphakathini. Ikingcetshwa isikwazile ukubuyisa ingxenye yabasebenzi benkampani WSA ababexoshiwe emva kokuba lo mkhandlu waqasha enye inkampani. Imeya lomasipala uThami Ntuli uthi isifiso sabo ukuthi bagcine bebabuyise bonke ukuzama ukuphuculula udaba oluthinta amanzi njengoba lusayinkinga kulesi sifunda. Sizoqhubeka nje ukusithula lemisebenzi sizama ukulwa nenkinga yamanzi ngoba nokubuyisa kwabasebenzi laba bese kunenkinga enkulu ngobani abazovulela amanzi ma evuza ngekho umuntu ozobika ngekho umuntu ozokhanda amapayipi manje konke kuyasiphucula isimo sokusebenza. Sesibuyise 340 wezisebenzi ezayiphela umsebenzi sekusele nje amanembana
esabheka imali yokuthi imapha ama savings esingaba nawo ukuze sikwazi ukuthi bagcine bebuyelile ngoba phela banomsebenzi bebewenza. Kukhona inhlelo ezikhona siseyinhlelweni zokuthi babuyisele bonke labo basebenza emsebenzini. Nakuba lo mkhandlu wesifunda ikhingcetshwayo ubhekelela ukuhlinzekwa kwemanzi kodwa imeya lo masipala uNtuli uthi angeke bayekelele umphakathi uba ungakwazi ukuthuthukisa ikakhulukazi lo onempilo ndawonye. Le mpilo ndawonye yahlukene ihlomule ngezinto ezahlukene okuyizinto zokulima, abathungayo, abafuye izimbuzi, izinkukhu kanye nokunye okuningi. Sizama ukulekelela nabo besifazane ngoba cishe ubonile ukuthi abaningi abahlomulile la abantu besifazane. Sithina ke sifuna ukuyigubha lenyanga ngokuthi esenza umnikelo empilweni zabo ozoshintsha indlela yokwenza nokuphila bakwazi ukuzenzela ibhizinisi bazuze. Omunye wabahlomule ngezimbuzi uthi lokhu kuzobasiza kakhulu ekutheni bakwazi ukuziphilisa njengoba bephiwe izimbuzi eziyishumi. Asidayisa izimbuzi ngenhloso ukuthi nasikwazi ukuyiphilisa ngezimbuzi sizoyikhulisa ngendlela efaneleyo siphilise ngendlela efaneleyo ukuze sibone inhlangano yethu ilokungani iproject yethu iqhubeke yaphambili senzela ukuphila nanokuphilisa isizwe sonkana othanda ukuba nesifiso ukuthi engaba nembuzi ngokwamabhizinisi ahlukene. Lo mcimbi obubanjelwe ku Ward 12 ngaphansi umasipala EMTHONJANENI kulindele ukuthi kube nokhetho lokuchibiyela mhla zi-11 kuNcwaba. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abani maphumulo eMthonjaneni. Awuzange uqhubeke umhlangano obubizwe umphathi kamasipala waseMzumbe ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal lapho bebezovota khona bakhipha usomlomo kwalo masipala ngoba bethi ababethembi ubuholi bakhe. Lo masipala uholwa yiqembu le-ANC kanti usomlomo ungoweqembu le-IFP. Khansela le-IFP uJika Mthethwa uthi bathathe isinqumo sokuphazamisa umhlangano ngoba bengayithandi indlela lomhlangano obizwe ngayo. Khuluma ke neziko lezindaba uMthethwa uthi ke umphathi walo masipala ubize lo mhlangano ngoba eneyinhloso ezithile ngawo kanti ngokomthetho umhlangano bekufanele ubizwe ngusomlomo. Ugcina ungaqhubekanga nokuhlala umhlangano kamasipala waseMzumbe obubizwe imeneja yalo masipala. Lo masipala ububize lo mhlangano ngenhloso yokuchitha ubuholi bukasomlomo kalo masipala oqhamuka kwiqembu le-IFP kanti lo masipala uholwa yiqembu le-ANC. Ikhansela le-IFP uJika Mthethwa uthi bathatha isinqumo sokuthi bahlakaze baphinde baphazamise lo mhlangano ngoba bebengayazi inhloso yawo futhi ububizwe ngendlela engekho emthethweni. Ngoba ngokwelungelo noma ngokomthetho olawulako kusenza kwamasipala council meeting ikwazi ukubizwa kuphela ibizwe uspeaker ngoba uspeaker ukhona futhi zonke izinto ze-council uzenza ngendlela ekuyiyona yona. Manje mabefika la umhlangano esithiwa sizwe kuwona ubizwe umunicipal manager. Thina ke njenge-IFP iqembu eliphikisayo besikakwazi ukuvuma lokho ngoba befuna ukufeza inhloso zabe singazazi kodwa ngesikhathi esirong ngoba kufanele kube uspeaker onelungelo lokubiza umhlangano. Ubese veza ukuthi ziningi kakhulu izinto beyiqembu le-IFP abazithola uma bengena kulo masipala nathi bawuphathiso kwe-tuckshop. Qinisekise kuloko bekufanele senze konke semandleni ukuthi umhlangano ungahlali ngoba kufanele kulandele imithetho elawulayo ukusebenza ukuze izinto zenziwe ngendlela okuyiyona. Lo masipala sifika kuona bekwenziwa izinto ngokuthanda kwabo bezenza izinto bebewuphathisa njenge-tuckshop benza izinto bengalandeli imithetho. Ziningi kakhulu njenge-IFP into esizitholela ezenziwa la ukudliwa kwey'mali ukwenziwa kumele sisebenzisa kwakurongi kwaba-politician interfere kwi-administration but sikulungisa njenge-IFP. Sinobufakazi obuphathekayo bezinto ezenzeka la kodwa njengamanje baqhubeka lapho bafuna ukusebenzisa umthetho ngendlela erong. Usotho webhumkhandlu uthi bisimningi imizamo yokuthi usomlomo khona njengamanje abiza umhlangano kodwa engakwenzi. Uthi baze bathatha isinqumo sokuthi ubizwe imeneja kamasipala. Isizathu sokuthi sipetitione umunicipal manager kube ukuthi ngomhla ka-1 June sapetitiona yena uspeaker ukuthi abize imeeting ngomhla ka-10 kuJune. Wangayibiza i-meeting wayirejecta leyo request yethu njengamakhansela ka-ANC. Saphinde sampetitiona ngoJuly i-meeting kwakufanele ibe ngomhla ka-19 July waphinde wayirejecta futhi leyo meeting. uMagayi uthi inhloso yomhlangano bebezovota bakhipha usomlomo kulo masipala ngoba bengabuthembi ubuholi bakhe. Into edala kufakwe i-vote of no confidence against uspeaker ukuthi
kunezinto eziningi ngokwama standing rules and orders nangokwemthetho ke o Structures Act o Systems Act mningi o MFMA mningi nje imithetho esilawulayo thina njengomkhandlu. Siyambona ukuthi since engenile kunezinto ezingenzeki kahle okukhomba ukuthi akanayo capacity kahle yokuba kulela office but kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo. Izindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisemzumbi. Izinqalabutho zezombusazwe kanye noma kade bona abangamalungu e-ANC batheka intsha ingajaha ukuthi baxine ngokuthi bathathe imhlala phansi ngoba ayikalinceli ulwazi olufanele kubona. Lokhu kusho isigagayi sezombusazwe uRuth Bhengu. uBhengu beyizikhulumela esiqavile emcimbini okubungaza inqalabutho zaleli qembu likaKhongolose ezazi phambili ngesikhathi sobandlululo kuleli. Lo mcimbi ubuhlelo kwesifunda iMoses Mabhida bubanjelwe ke-Golden Horse eMgungundlovu. Zibonge ukukhunjulwa ezinqalabutho zeqembu le-ANC eMoses Mabhida region kanti uMakhosazana Zondi yena oneminyaka ekhulu ubudala ubonge ukugcinwa yize kukhona ehamba nabo asebalala. Njengaloko okubhalwa yiyouth ethi sigugila sihambe siyogada abazukulu bethu. Basho njalo bengakaze bafike kwami bazoconsulta nami bathola ulwazi enginalo ngeminyaka esengayiseva. Uma ngabe besizwela ukuthi asihambe siye emakhaya abaqale bazoncela ulwazi. Sibabona ukuthi sebefundile sesingabadedela bazoyihola lenhlangano ingafi bangasitshela ukuthi asihambe siye emakhaya i-youth league yona ifile. Singayazi nane program ye-youth league. Akungabi ukwabelana ngama-percentages. Akube ukwabelana ngama-percentages ngoba kune-program esifuna ukuyi-achieve. Usihlalo we-ANC eMoses Mabhida region umzimkhulu Thebola uthe amagalelo ezinqalabutho abalulekile emlandweni we-ANC. Inhloso yethu ukuthi sizobakhombisa ukuthi iqhaza labo nomnikelo wabo abawenza emzabalazweni wenkululeko siyawazi siyawuhlonipha futhi sohlezi bahlonipha ngaso sonke isikhathi. Kodwa okunye bekukuzozama ukubakhuthaza ukuthi nalizwe lilo libalincane. Iningi labantu base-South Africa manje abantu abancane. Siyabanxusa ke njengowasinabo la ukuthi abafundise intsha ukuthi siphumaphi. Abantu abangawazi umlando wokuthi baphuma kuphi abajwayele ukuthi babe nekusasa elikahle ngoba phela basuke bengenalo ulwazi lokuthi baphumaphi. Sitheke babuyele emagatsheni abo bahambe beyobamba iqhaza kakhulukazi lokufundisa. Njengamanje silungisela ukuya kwinkonfa kazwelonke e-ANC ngoDisemba. Siyafisa ukuthi basilekelele ukuthi singayi laphana sihambele indaba ukuthi siyokhetha abani. Abantu base-South Africa bathembele ku-ANC. Isigayigayi sezombusazwe uRuth Bhengu ugxeke intsha ngokuxosha abantu abadala eqenjini. Sekufika la ngisho sisodwa sihlangana sithi kusho ukuthi asisaziwa sa-recognize not ukuthi sifuna izinto ezimaterial nani sifuna i-recognition ukuthi bazi ukuthi kwakhona ezinye izinto noma zonakele ususaba nokuthi engizoya kanjani kulela office ngiyothi ukuthi akwenziwa kanje ukuthi kwenziwa ngo1 no2 no3 but ukuza kwabo basibize sekwenza ukuthi savulele ukuthi noma ngabe sibonani noma besinembono etheni sekulula manje ukuthi siye kubona siyothi ukuthi nokuthi njengoba introduce electing sijabule kabi emva kweminyaka engakanani ukuthi kanti siyaziwa ukuthi siyaphila. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube semgungundlovu. Ake siphindele siye itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Nina bendlovu enamandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. I-Cosatu imashele ukubiza kwezinga lokuphila. Bahlinzekwe ngezikahulumeni emthonjaneni kanti iFF ibhonge emswaneni ngelungu lawo elibulewe.
Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 3 cents maqhathaniswa nedola laseMelika, bengu 20 rand 14 cents kupondo waseBrithani, bengu 16 rand 95 cents maqhathaniswa neeuro yase-Europe. Kanti intengo yegolide yona imeku $1,747 56 cents ounce, kuthi intengo yelongahluziwe yona imeku $100 22 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iphinde yaqhubeka nokushaya udaka yabhacaza iKaizer Chiefs ngenkathi ihlolwa kabuhlungu yiCape Town City ngamagoli 2-0 kumdlalo weDStv Premiership. Amakhosi asedlule kwimidlalo emithathu kusukela ekuqalekele lesizini, amagoli kanti konqobe ngawo iCitizens avalelwe nethini uGonzalez Mendoza kanye noNathan Idumba. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu, amamponda isabo kuyehlela. Kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.